Afrika mahle botani buntu bomquba igama lami nguSilindile wakwalufela uMampinga umbhalo kaqosha into omntwana ngabe nawe uyayifuna abantwana ndifuna abadala namhlanje ke I sound a bit offish because ndibuya kweflu serious kodwa ke siyayinqoba asizuhlaliswa ngefever thina singasebenzi musito utswelapile namhlanje ke guys ngiphethe ubhoti osuke eThekwini all the way from eThekwini for ukuthi nje azo appear nathi like hi yayibona into enjalo and we've been waiting for him for a longest time igama lakhe ke kubizwa ngokuthi ungubhuti KB kodwa ke thina simbiza ngobhuti Lu so ngizomnikeza nje opportunity ukuthi akazizise kancane bhuti wami yaphila sisenjani ngiyaphila nami welcome to Unscrambled Life with Slim ngiyabonga kakhulu sisi kade sikulindile yo nami kade angifisa ukuba like hi but finally isikhathi sesifikile yes I need you to just introduce lapha babukeli bethu ukuthi ubani ubhuti KB and ubani ubhuti Luyanda. Okay, uLuyanda, my name is Bongomusa Siyabonga Luyanda. Sibonga ngokaXulu. Ngokuzalwa ngizalwa eNewcastle, ngakhulela eThekwini. So nje uLuyanda nje ithandela ukucula, uthanda ukudlala ibhola, uthanda ukudansa, entertainment nje uyayithanda and nje good heart. Also and beautiful aura. Yes. Yeah, you've got a calming aura. For sure, it's one of the things that you get a lot, right? True. Okay. True. So now I'm gonna try to ukuthi si break it down for abantu abakulandelayo nabantu abaqala ukwazi namhlanje. Okay. Just to get to know you better. Okay. The first thing that I want to ask you, if umuntu right now angathi ubani uLuyanda, I know you ngwakaXulu ubuye KZN, but that one thing that you can describe yourself with. That who is Luyanda? Yeah, like that one thing that mangathi like okay, let's say mina abantu abaningi bathi ngithanda ukukhala. Okay. Oh, okay. That one thing, it's Luyanda is a loving person with a good heart. Mm-hmm. And yeah, I am going to explain more with my good heart. Yes. Your motto says that love conquers all. Yes. Because love is God. So Luyanda is just a good person with a good heart who loves to help people. And then how do you take it very when sensitive? And then how do you take it when people take advantage that you are a good person and they've discovered that in you? How do you distinguish, or how do you break through from that to lose yourself in a process of helping and loving and caring and being kind? Before I was crying, especially when my friends betrayed me, because the love that I used to show, on them, and then what they did to me, I used to cry like a baby. And then my mom always said, Luyanda, please don't change yourself. What your friends did, just let it go and then carry on with yourself. With yourself. So I'm like that. I like that. Where were you born? Well, where I was born? Yeah. In Newcastle. Okay. Yes. I was born in Newcastle in 1999. Mm-hmm. So I grew up in Durban. I was teasing you, offsetting it. Y2K, yes. So ukhulele Newcastle. How was the experience of you being a umntwana ukhulele Newcastle? No. Like I was born there. But you were born there and then you moved. Yeah, and then my dad married my mom. Okay. And then we grew up in Durban. Okay. Yes, so how was it like growing at Durban? Just like a normal kid, But obviously I had challenges in school, Yeah, there and there, it was very tough. And yeah, man. But I was like a entertaining boy. Okay. Like who loved playing soccer, like music, dancing. Yeah. And then the family dynamics, umama no baba, masikhula sibana sonke, when you grow up you always want to replica, or you wish you could have the life that you have with both parents, or promising yourself that you can do better. So how was it like ekhaya nje, structure, siblings, umama, ubaba? No, I'm happy that I grew up with Uma and Obaba together. Yeah. So it was just like a normal family, where I know that
if my dad is angry at me, I know I'll go to my mom Okay. and say, "Hey, mom, can you please talk to my dad because I can't, And then my mom will fight for me. You know, yes. So it's like that. I grew up in a family, respectful family. My dad is actually a pastor, so I need to. I was getting there. So yeah. Kodwa nje kunesisho esishoyo ukuthi umfundisi akamzali umfundisi and wena awuphuzi awuzenzi zonke lezi zinto that your pearls or maybe people age group yakho abazenzayo. What keeps you being resilient from that? Ukuthi ukhumbule ukuthi wena ukhuliswe kanjani, because kuye kuthiwe sometimes introduce me to your family and then I'll know who you are. But sometimes uthola ukuthi umntwana the moment esuke ebazalini uyenze something that is different from what ekhaya ibisenziwe. And then what keeps you content and ugcine imfundiso zasekhaya? Mina ngihlezi ngisho isibhaqa isona esangiqondisa, isona futhi esingenza futhi not like beating a child ukuthi no not like that, but just to discipline a child. So I grew up like that with the discipline abazali bengithi no luyanda lokhu ku wrong lokhu ku right yabo. So me growing up like that yahlala kumina ngoba manje I'm even staying alone now. Ngihlala ngedwa, but I still have that feeling ukuthi like mhlawumbe ekhaya bekuthi makushaya u6 wonke umuntu kumele ebesendlini. Bekumele uchaze ukuthi uphuma phi if ufika late yabo. So that spirit isakhona kumina ngoba ngihlala ngedwa manje I can do whatever that I want to do. Yes, they wouldn't even find out. They wouldn't even find out. I can do whatever, But I have this thing when I'm like late, I'm like, hey, maybe I'm hanging out with the guys, I'm like, I ain't get 7 minds. I need to, what if they call me and then I'm in, I know, let me go to my place. In a nutshell, you don't want to disappoint abazali bakho. Yeah, it's like that, it's like that. But even though they're not putting pressure on me, this thing is still in me, I feel like at 7, I need to be indoors. I love that. I feel like I need to be indoors. I love that. And then most guys, and then most guys were like, you're 30 sign, you're really sign. So like that. Yeah, of course. I mean, I know, Uguti, Nina, you can come harsh, maninga machita, because when you don't usually do izinto they take it otherwise. But I love how you. Because a self-discovery is very important. Ungahambi nomoya ubene backbone. Do you think that that's how you would wish to raise your kids? Yes, that I will raise my kids the way that my parents raised me, because I felt like the way I am. Just the way. Yes, kakhulu. Substances out there. Yabona yonke lento ezibhenywayo la ngaphandle. Like into engihlezi ngisho ukuthi mina ngaze ngabanjwa inkonzi angaze ngabanjwa inkonzi ngalesimo lesifike just leave that, but growing up angaze ngabanjwa inkonzi. Why? It was because bengazuli kakhulu, bengazuli bengekho all out. So akulula ukuthi umuntu yabo mawuhlezi indoors akulula ukuthi be exposed into anything to drugs to what to what. Yes. And then what's your take, because sinalento yabantwana be-democracy, when kids you discipline them nowadays, njengoba wena ukhuluma isibhaqa thina sikhuliswe ngesibhaqa uthi noma ungagezile izitsho uhlala wedwa sewuhlala wedwa vele ufike ngathi umzali wakho uzofika nje akuthethise. True. What's your take with this thing of our kids being unkept freedom? I call it unkept because abantwana bakahulumeni, and then the moment you try to discipline them the old school way, they have these rights of taking you by bopisa and bangene kuma social media and nje yonke leyo nto leyo. What's your take in that? What do you think community singayenza? Because thina sikhule umuntu umakhelwane makashaya ubuye ekhaya ukhala ushawe futhi utshela ukuthi akahlanye umuntu omdala wenzeni. Yes, true. Also me too, I grew up like that, you know, as much as like I'm late 90s, but I feel like I was born in 1970 something, So my take on that, this thing that ungashaya ingane
kumele ungayishaya ingane even though uyibona ukuthi iyabheda kodwa manje akumelanga uyidiscipline ingane ngoba izokubopha ingane. Mina uhulumeni angazi ukuthi like I feel like angazi like intsha uyayibhidliza. Yabona like intsha uyayibhidliza ngoba manje ingane isiyakwazi ukumbopha umzali wayo. Kodwa umzali wayo ebeyifundisa. Like I don't want to lie, yabo. Kubhlungu thiwa like ubona abangani bakho bayadlala yabo. And kumnandi. And I feel I understand yes, yonke I understand yabo Yeah. kubhlungu and then you feel like ngathi bayakuhlukumeza ngathi kanjani ibhlungu leyo nto leyo yabona. I feel that pain but ekugcineni mase usukhulile ngoba mina mase ngibheka abangani bami manje ngim like hayibo usekanjena manje lo muntu ade ngikhula naye kade usekanje. And it only makes sense now ukuthi abazali bami bayihamba le ndlela bayayazi njani. That is why they protect That's why they protect me ukuthi ngingabi kanje. Yeah. Yabona. So nami I don't blame them, I blame their parents ukuthi bengasifaka isikole kubona. And mina basifaka kumina noma ngangibona ngihlukunyezwa but ibuka manje ngikephi. Yeah. Yabo. I'm living a healthy life. Yes. Ngiright. So I really thank my parents. And you know the crazy part is they always say it's sensitive on telling people how should they parent their kids. Kutwa we should parent our kids the best way we know how. But I'm totally with you. Like you're speaking my language right now, and I love it. And I think it's one of the things finally see preacher. And another thing, I think Lama cell phone now they breaking ama families like we've got I call them screenagers. Tholingane nje ukhuluma naye sefonini nihlele etafuleni ni family wonke umuntu sefonini. Ayisekho bond. And nothing. Yeah, it's so it's crazy. True. Ngoba mina like ekhaya kufika usisi wami omdala then kube yimina and then kubhuti wami ongilamayo yabo. So you 2K. Yeah, it's okay. And then we khona omunye umagcina ke yabo. Yeah. So it's just the four of us. So sikhule mina ngikhule ngidla nosisi wami esitsheni esisodwa. Yabo nobhuti wami and ngikhule kuthiwa Luyanda ungagezi ubhuti wakho omncane engagezile. And I used to bath him ngimgeze bese nami ngiyageza and then to sit down play PlayStation sidlala. Yabo. So that bond ukuthi nidle ndawonye. It still works even today. Nasikhathi sasinganawo amafoni. Yes. So sasihlezi nje si. Okay, you got a chance to catch up, and I wish wonke umuntu uyalalela right now. You know, mina ke ngashonela abazali ngisasemncane. Oh, sorry. And that it made me realize ukuthi it's very important ukukhulisa abantwana athi uNkulunkulu make ekukhumbula kusasa bakwazi abantwana bakho umuntu angaphandla volunteer ubathatha athi yo abantwana bakabani angeke bangiphathe stress ngizobathatha ngibanakekele but umntwana nje ungakhuzeki ubani ozofuna uyithatha ingane njalo angeke. I just wish abantu bangayazi ukuthi ikusasa alaziwa and whatever that you are teaching your child right now it has a very big impact for kusasa. True. Asiluleke sana sami. So now you are this gifted person on a craft and it didn't start yesterday. When did you realize when uthi you've got this in you? And you know sometimes you would know that you have this but ukuyithatha further in a sense of saying I'm going to show off what God has given me to other people. I'm going to heal people because hip hop my lyrics more than my beats and everything. True. It's lyrics, it's poetry. Yes. So when did you realize when did you know Uguti you've got this in you? I realized this and it's when I took it seriously. 2016. Okay. That's when as a solo artist, that's when I took my music seriously. That's when I saw like I want to make this as a career. Yeah, it's like I want to make this career to put bread on the table. So when Mele Wutinge push it, that's when I realized since 2016. And how has the journey been? Umntwana kamfundisi. Tell me about it because now umntwana kamfundisi and ngifuna ukuthi singene. You mentioned the challenges that you had at esikolweni that you had to ushiya isikole. So now how was it for you now uyafika ekhaya
lapho kukhonzwayo, lapho kukhulunywa purity all the time, and ufika uthi, yo guys, listen, mina, this is what I have, and this is what I believe in, and this is what heals me. How was it, and how did you go about to tell your family about it, and did you get a supporting one? At first, like Pelatinas, you need to go to school in order for you to be successful. Yeah. So at first, I started this 2013. I was in a group we call ourselves West Behaviors. Yeah. So I think it was inspired by West Inc. I know, you know what the West side, because where I'm staying, it's West Ham. I'm staying in West Ham. So we took that West and then Behaviors. Yeah. So we call ourselves the West Behaviors. Yeah. So that's when we started a group. And then there's this guy, before 2013, 2009. Yeah. I was like dancing one way. Oh, ladies, now we dancing one way. And who taught me? It was my sister Samantha. Yeah, she taught me how to dance. I was like 5 years, 8 years around there. So she taught me how to dance. What. So when Michael Jackson passed away, that's when I started to love Michael Jackson. That 2009. So in school, they used to call me Michael Jackson because I used to dance, So 2013, that's when I met the friend of mine. His name is Market Trip. He told me that, hey, bro, Market Trip. Okay, Market Trip. Yes. He came to me. I was like, hey, Luyanda, why you don't take dancing and music and just put it together? Yeah. And make it like... And be Chris Brown, man. Yeah. I'm like, hey, so that's when we started a group. So they taught me how to write some music and so ngafunda. And then that's when that's where KB started. Yeah. So sengibuyele ekhaya ke sengiyabatshela ke ekhaya ngithi ma baba sengiyacula. And then they were like, ucula yini gospel noma ucula yini? So did they know that you can sing though? Because esontweni, if mawingane maybe good instrument or good ekshumayeleni or when mawufika nje sothi uyacula, was it they knew that you have that in you? No. Wow. At church, I just go there and pray to God. That's all. I don't sing. I don't. No. So they knew. Okay, fine. Obviously, it's not church. Yeah. So I told them, I want to be a rapper. Yeah. So my dad were like, yo, man, just want to be clubbing, manje. I'm a club. I can't when they think of hip hop, but mother shit. So my dad was like, and then Uma ati no. Asembheka umntana ukuthi like potential yakhe sibone ukuthi uyaphi. Wena ma. Shout out wena. As you know, I'm sorry I'm sorry to interject. No problem. It's so crazy how sometimes we want to live our lives through our kids without giving them an opportunity to fly and discover themselves who they are. True. So my into yenzile inhle kakhulu, and I hope nabanye abomama bayalalela ukuthi ingane as much as wena mhlawumbe ubuthi uma umgeza lapha esemncane uthi wena uzoba udokotela ngisho wena nana uzonginakekela, kodwa allow a child to discover who they are. And masiyakubonga ngalokho. Shout out to you umama Maxulu, and then ubaba Khaya uDube. Okay, siyabonga ke Maxulu. Siyabonga. Yes. Yeah, so Uma wasethi okay ungilalise ku music wakho yabo, and then ngamlayelisa ngayifaka ku amp ngabalayelisa ekhaya ngababiza bonke athozana. And ngaso isikhathi awuthuki ngaso isikhathi music. No, ngangathuki. Okay. Ngoba manje I was like no, mina ngithuki. Angifuni futhi ukuthuka. Manje I know ubaba uzongithethisa. Uthi ukuthatha phi manje ukuthuka yabo le nto. So ngabalayelisa. Okay, fine. Bajabula kuma. She even kissed me. Ubaba yena. Baba wajabula, but kodwa wena lo ukuthi akafocus esikoleni uLuyanda yabo. So ngapusha ne group and then we split apart ne group. What was the reason for that?
Or you don't want to talk about it? Nah. I was just Highlights nyana, because sometimes people they break off not because of balwile, but people grow apart, which is akunante wrong if it's lapho when you discover yourself that you're not aligned to them anymore, because we evolve with time. So what was the major thing it's when my life went down, because the guys that we were in a group in yabo, so sasifunda sonke eklasini elilodwa yabo, so besithi masnip say break siyabhala music wethu, or noma after school before siye ekhaya siye studio into kanjalo, or ngama weekend. So besifunda sonke eklasini elilodwa, same subject yabo, and then ke ngafaila ke esikoleni. So I failed grade 10. Okay. So ngithema ngofela grade 10 bamove bona yabo, and I felt left out. Okay. And bona ukuthi bekhombisa ukuthi we're still with you, we got you, bro. We got you, bro. You know, don't worry. Ukuthi kanjani, don't worry yabo. So ke bazama ukwenza lokho, and then I failed again. Okay. When I failed again, sengiphinda grade 10 like 2 times manje yabo. Bona basebefunda matric, I mean I'm still in grade 10 yabo. So inkulumo yethu ayingasafani, sebekhuluma ilanguage yabo nami sengikhuluma ilanguage yami, sebeqala ukuhamba bodwa is prefect, mina sengi left out yabo. So confidence ngaleso sikhathi thini kwena? So like abanginikeza leyo nto leyo, like yabo, that I needed ukuthi abangani bami bethi I know bro, noma kwenzakalani thina sikhona nawe, we will hide you, we will yabo nto leyo. Ngoba nami if bekwenzeka kubona, I will do the same now yabo. So abanginikeza leyo nto leyo ngangiyidinga, ke fine ke angibambelana amaqhubu. That time nganginomuntu enganginaye yabo. Okay. So a friend of mine engangiswana grade, I think grade 2 grade 3. Ngathi ngiyayizwa le ndaba yabo. So a friend of mine engangithi kanjani, but sayikhuluma le nto sesidlulile yabo. Akushaya ngesitini. Yeah, sesidlulile sayikhuluma sesi right. Damn you Ntombazana, damn you. I don't blame the guys. Yes, I don't blame him now. I don't blame my friend yabo. So okay, I flopped me. Ngobani angithi ngiyacula manje. So people are screaming KB. So you neglecting the relationship. So no, like the way I was so famous futhi in school, about like bengidumile. Okay. Like bengithi mangena nje elento le esikoleni wonke umuntu yangiscreamela yabo. So ngaleso sikhathi usasewuluyanda or so KB manje? Ngaleso sikhathi bengu KB. Yeah. I was calling myself KB yabo. So fine, noma bengade ngifele esikoleni, but I was still popular esikoleni. So you balance nyani confidence nyana. Yeah, bengikwazi ukuthi ngiyinto le yabo. Nami ngithola leyo respect nyana, noma ngifela but bekwazi ngithola leyo respect nyana lapha esikoleni. So the exam that time wathanana ngana. Emotional damage. So yahlukana ke igroup. Okay. Yabo ngase ngithi bafethu, you know what? Right, man. Ngicela ngiqhubeke nami ngizoqhubeka nami. Where are they now? Basakhona. The group exist? No, doesn't, and abasaculi futhi bona. Yabo, and sekuyimina ngiculayo. Okay. So bona abasaculi, I don't know where they are. Yeah, but are you still in contact? Are you still in contact maybe with a few of them? Yeah, I am. Like both of them, I'm still. Yabo. Okay. I don't hold grudges. No. Kudlulile. Sikhulile manje sibuyele emumva yabo. But nami ngizama clarify ukuthi that's how igroup yahlukana. Yeah. And then now if now you sit and look back, what were the challenges ezazenza ukuthi ufail esikoleni? Ingane asifani yabo. Asifani sisonke yabo. You can't take udokotela umenze ukuthi ahambe yokhanda imoto. You can't take umuntu okhanda imoto yomenze plumbing. You can't take yabo into leyo. So asifani sisonke yabo. Khona ukuthi ukupheka. Yes. Yabo. Khona ukuthi ukwenza izinto ngezandla. Khona ukuthi ukwenza itafula leli. You know, yazi KB lento eshoyo. Bengibheke uTikTok the other day. How I wish the system ingafika
in our country. Yo. Abantwana bama-China. Yo. Una 3, una 4, omunye uyathunga, omunye ayini, omunye usengadini. omunye wenza Because there's ifoni. someone, yes. And then that's when they babona ikhono lengane. And then they work on enhancing. Abe yileyo nto leyo because of they are good at that. It's not all of us fanele ukuthi sibe sey'ncwadini Nkosi yami. And I wish the system can come into our country and because sifundiswe ngo-photosynthesis, izinto zasifunda omkhulu bethu. you know, and I wish sisafunda the same thing. I hear where you're coming from. If ngifunda history mina right now or geography, izongisiza kimi. Izongisiza geography. History izongisiza ukuthi ngithole umsebenzi. Yabo. So I wish to uhulumeni a government that can change the system. Yes, man. Bengasho ukuthi and futhi ngiyayizonda lento ukuthi if unganawo matric awusakwazi ukuthola umsebenzi. Angiyifuni le nto. Ngoba wena ungawuthola matric doesn't mean ukuthi udam. It doesn't mean ukuthi udam. They should just check other skills that you have. Yes. I hear what you're saying. So I feel like nakumina kwakulokho. And then now going home, when did you decide this is not working for me? When in school? Books, yes. Books don't work for me. I sat down with my parents. Yabo, baba was like me now. Ngoba okay fine. Baba ngithi bekade hard when it's coming to my music, yabo. Yeah. Until ngimcela angihambise kwenye gig. Yabo. Wangihambisa baba kwigig benoma. Yes. That was his first time engibona ngiperform and then wajabula. Wabona ukuthi ingane yami ecula kanje and abantu kanje. Abantu bayajabula. Yabo wabona ukuthi ngeke angimsupport mfana wami. So that's when he started ukungisupport. So esengibona ngiperform. And then it was after you set them down ukuthi mina isikolo siyangisiza. No. Okay, you were still at school. So it was easy for you now coming after they've seen you performing. It was easy for you to make them understand, Uti, guys, I really want to do this for you. I want to go to school for you, but for me, iyangilimaza lento in many aspects. Yeah, bona ngithi like sengifela futhi grade 10 yabo. The second time or the second time. Okay, the second time. Yeah. Yabo. Ngithi ngafela okuqala aphela ngafela kwesibili. So that second time ngwana ubhuti wami futhi nangu uyangilandela futhi. Sesofunda eclassini elilodwa nobhuti wami. So kakubheda kakhulu and othisha bengithanda othisha. Kakhulu bebengithanda uthisha kakhulu. Manje abakwazi ukungikhondona ngoba ka grade 9 ukuze ngiya grade 10 bangikhondona. Fanele okay, I get because ngendlela engiyona bengihlonipha what so ngahlala phansi nabazali baba ngitshela Thuliyanda asisiyeke isikole mfana. Yeah, ngiya understand. Thuliyanda ngicela ungixolele but angisho manje ngiyakhwehlela. So I need to keep my throat warm so that singazuphazamisa inkulumo yethu. No problem. Guys, ngicela ningafeel some type of way ne. Yeah, because now I'm trying to keep my throat warm so that ngingalokho ngikhwehlela kakhulu. Njengoba sishilo ukuthi angeke sizomiswa izinto ezingakhuluma ezifana nomkhuhlane. We need to work. We must work. Yes. So now, and then did you, at that time now, soon as sivumelana nabazali, did you have a plan? Because now, umuzofika kubona uthi, okay, iskole, it's not my thing. What was your plan after that? To me, iskole ngisithanda. Yabo, ibona abazali bathi Luyanda siyeke manje iskole because umzali nomzali uyayibona ingane yakhe. Yabo. So baza kumina bathi no Luyanda azen sicabanga ukuthi to sigiso like technical schools. Yabo. Sigiso technical schools or noma sigiso kwesinye isikole la mhlambe uzofunda kangcono nabantu futhi ongabajwayele abangakwazi. Ngamanje ingane seqala ukungihleka lesesikoleni. Of course. Asebengihleka kubhlungu yabo. So sazama kuye kulezo izikole kulezo like technical schools. So zonke izikole eThekwini bangangithatha. Zonke izikole bangavuma ukungithatha. I don't know why, but nama results ami that too bad ukuthi mina ngikwazi ukuthi yabo. But ezinye izikole bathi no, in order for him ukuthi simthathe akabuyele back grade 9 grade 8. Oh my gosh. And how old I am there? Ngibheke 17 18. Uyofunda nengane ezino 13 years. So
yonto yangilimaza kakhulu. I was about to ask you, Guti, how did you take all of that? I cried. Because I mean, getting such things, right? Ingakwenza ukuthi ufeel ngathi wena uyingane edom. And not understanding ukuthi when you are gifted differently. How mina yazi othisha befuna ukuthi ngiya esibhedlela sengqondo what serious. Why? And no ma wathi no ngane yami ngeke iziye lapho. Ingane yami hayi ngoba kanje angikazaye lapho ingane yami. Yabo. So nezikole futhi bengidecline bengafuna ukungithatha wathi lo ayilimaza impilo yami kakhulu. Ayilimaza impilo yami kakhulu. So ngangiphoqa ukuthi Luyanda, you are 17 years old manje, turning 18. You're an adult. You're almost an adult. Yes, just focus on your music. And uNkulunkulu uzobona uzokuhlela kanjani impilo yakho. Love your parents. And ngaqala ukusebenza at the age of 17, that's when I started working. I love your parents. Ngiyanithanda abazali bami. Ngiyanithanda abazali bami. Thank you so much because sinabazali abantu bazothini type of thing. Sinabazali who don't understand and they don't want to take journeys nabantwana babo, and I appreciate you, man. Anginazi, but how he's saying all of these things, that's what we need to do as parents, because ezinye ingane zisemgaqweni nje, it's because of no one understood them. Ezinye ingane ziyabhema because no one understood them. Abanye abantwana bakuma careers aba miserable right now. They did it for their parents. Aba ujabuleli umsebenzi lo bawenzayo, but they want to please their parents. Abanye bagcina sebe suicidal because of the lack support from parents. Ngiyanibonga bazali bami for that. I commend you for that. Because sinigcine inibusise nezizukulu futhi zikhona ukuthola lokhu uKB akutholile, because we need parents like you. Ngifuna usho lokho like this I'm a parent and I'm learning a lot from what you're saying, because sometimes siyasiboniswa and manye amaphutha wethu sifuna uwafixa through our kids, and we don't give our kids some opportunities ukuthi nabo mabenza wabo amaphutha and learn from them and grow from them. I don't want to lie, man. I don't want to lie. Well, without my parents, slapping ngabe nge-drug dealer. Exactly. Ngoba I was tempted ukuthi Luyanda, now awunaskole nalutho and enza lokho. Yeah. But I was like, hayi mina ngiphume ekhayeni elikanje. I'm not going to do this thing. So ngiyababonga kakhulu abazali bami. Ngiyababonga nje kakhulu ukuthi bedlala i-role ukubona ukuthi bengi-understand ukuthi who is Luyanda. Yabona. This is so cute. Yes. I don't want to cry. This is so cute. So now let's talk about the journey of your craft. Now abazali bakunikile intambo amaphiko ukuthi my child, go be yourself, do what you are best at. Tell me about your journey, because I know you are inspired by Chris Brown. Yes, true. And one of the things that I want to give you a high five for, that's my favorite artist of all time. Other people, they mistaken ukuthi bacabanga ukuthi ngiyamcrusha cha. I resonate, like ukhona Chris Brown man unento ayenzayo ukuthi angakusa kuwo wonke ama-emotions, angakwenza happy, akwenze sad, akwenza udube, akwenza uthande, like ukuhambisa wonke ama-seasons in life. And that's what I love about him, you know. So you being inspired, my son anyway naye bekathanda uMichael Jackson. He's 19 years now, he's turning 19 this year, babembiza uMichael Jackson futhi yena ngikhumbula Billie Jean, not my world. You can relate. So now we are figuring manje, you're a solo artist, awusekho segroupini. Yes. And now you need to show off, you need to showcase what, and engqondweni yakho now you knew that this is your career, this is your life. How was it before we are here today? A journey yakho of being OKB and your craft. Okay. That time I had to work at the age of 17,
So I was working while pushing my By the way, music. ubusebenza umsebenzi onjani? Ngaqala asebenza as a catering. Okay. The catering, decor, what. So you're good at that. Yeah, I'm good on something. So now it means that mase sinama chunks sana a right nyana sizovula ethi catering company mos. See on. Sure. See on, and people they must book us kwenzela dripping. It's serious njalo mina I love business. No problem. So I started doing it decor. Yeah. And khena ngapha ngiyapusha and ukupusha kwami bengivaleke kakhulu abantu bengafuni ukunginikeza uconnection ngingazi ukuthi wenze njani and on top of that phela into zamadeco ziba busy ngalesi sikhathi no music fanele ube busy ngayo weekend yes you know but kodwa ngangizama ukuthi ngibalancise yabona ngangizama ukuthi ngibalancise i-lifestyle yami yabo so ngapusha 2016 2017 18 nakhona nje akahlangani ku music ngiyazama uphusha ngale ndlela engiphusha ngayo ngiyabacela abantu ukuthi bengisiza ukuthi how do you put your music yabo like social media ukuthi umuntu awudownload music wakho behleze bengivalela abantu yabo so usisi wami uSamantha somomdala now we are no khona kakhulu nami engithanda so saqala our own record label. Okay. Ukuthi senza ama event ethu. What is it called? Bad Triggers Entertainment. Bad Triggers. Okay. Yeah, Bad Triggers Entertainment. Yes. Yeah, so we started ama gigs, host ama shows, but gig ethu oqala sayenzele ekhaya. Okay. So abazali basivumela ukuthi siyenze igig. Those parents. And basiza ukuthi sikhokhele sound system, besiza ukuthi sikhokhele nalo. These rents bafethu. Like ama-gig amaningi besihleze besiza abazali yabo so ngase ngiphusha but still umusic wami ungekho like there yabo so as you anticipated remember when you start something we always want so lapha uthi yabona manje ngiyangena stage and then when it doesn't happen ihlisa umoya kancane wehlisa umoya kancane yes when wehlisa umoya kancane so 2019 ngasengithola umsebenzi ke like day to day job okay factory yabo senza ama sliding doors nakhona umsebenzi wezandla so I was pushing my music while I'm working and then 2020 that's when I sat down with my parents futhi ngithi baba ma la eThekwini bathanda kakhulu igqomo yabo and deep house so I feel like le career ngiyipusha la resonate. No, I need to go to Joburg. Kwanabo Nasty C, they went to Joburg, baphumelele. Nabo Black bayaphumelela. And you know what I like? The way une backbone ngakhona KB akunandethi awuthi nami ngenze lento yenziwa ngabanye abantu so that ngizofitha in. You just wanted a space where you were going to be understood. Yes. So I sat down with them. I was like, ngiyacela bazali, I want to go to Joburg. And kunomjita engangimazi Instagram. His name is Broski, Johannesburg in South Hills. And then he was like, Woza, mina nginabo connection, I will put you through. And angimazi lo mjita. When anotibo like and angimazi so ngamane ngathi hayi azini angrisk yeah ngatshela baba singiyahamba bathi baba mfana wami imali anginayo uyabona ithi baba ngicela ukuhamba yabo ngadayisa i-laptop yami engasebenzela kanzima ngadayisa i-laptop yami ngadayisa i-studio sami sound system ngadayisa ukuze ngizothola imali ngize eGoli ngafika eGoli ngaphusha sengiqala ukuperforma komaboningi bengibhuka komaboningi yabo impilo phandla ngama-light sengiyakuvuka ke manje nami ngiyabona i-movement ikhona on yabo and then ngabuyela eThekwini yabo so yayiphi ingoma that time that you landed ngayo eGoli relax amshana sathi shika kancane ngiyabaqalaza emawodi that song it's yabona nje yangenza aba popular kakhulu so ngabuyela back eThekwini thema sengifike eThekwini ngasebenza security ngoba la eGoli nakhona kasengenze ngalendlela leyabo and imagine bengilamba ngisaba ukubatshela abazali why ngisakubatshela bazothi ubuye uze ekhaya siyakhala manje ngazaca
Njengoba kanje. Ngaxekela amabhlue. Ngaxekela amabhlue serious. Ngaxekela amabhlue. Ngazaca. Nkosi yami. Uma phone bengathi awuzuma ngathi uyifila. Yeah. Ngathi uyangifila ukuthi no umntwana wami ulambile, umntwana wami akekho right. Angifonele. Mfana wami right ngithi manga right. Awusho ngalutho ma right. Ngazi kahle ukuthi awufuna ubahlupha. No phela ngiyasaba phela ubatshela ukuthi ngibatshela ukuthi buye ekhaya. Kanti mina ngifuna uphusha music kwami la eGoli. Usahlala no Guy that time. Ngiyahlala no Guy. Yabo siya nje uyaphusha siyancingisana yabo lonto. So hayi ngabuyela back ngabe ufuna ukulokhula uphanda imali yokuya kuma gig. Yabona. Yabiza ukurequesta futhi nakhona ama gig futhi mhlawumbe ngibizwe ngibhukwa mahala. Yeah, you want to showcase yourself hayi ngizoyenza phela. Uyazimarket. And bazothatha iadvantage yalokho. Yeah. So baba lokho ebuzile baba uyithola nini nona imali ubhukha nini ke manje ngithi baba sikakafiki phela isikhathi siyenza leso sikhathi yabo. So ngabuyela back eThekwini ngingasalungi kahle izinto ngabuyela back eThekwini sengibatshela abazali bami ukuthi sengidlule entweni kanje bakhala. So they said I buya back. So ngabuyela back eThekwini ngasebenza as a security company. Ngasebenza ngayi security. So thema ngisebenza nge-security nakhona anginawo amaphepha. And tell me, how does now you usukelana uyekhaya ama emotions, like emotionally, how did ispace ugephi lapho? Because now ubuzibona ngathi you going somewhere and you didn't reach where you wanted to go and then you have to go back. Uyoba umantshing lana nalana intweni. Yo wawuphatha idonki piri nawe. Ngangikhala. Confidence ithini? Ngizacile. I-confidence ithini because bena phela ubusaziwa naseyikoleni uyabo umuntu ohlonishwayo and then sebekubona ugqoka uniform. Ngase ngifana ukuthi yazini. Phela manje eGoli akekho ngibonayo. Akekho ngisizayo. And ubhuti lo ongisiza naye phela hayi ukuthi unamandla naye. And akakurentisi ngapha. And hayi ukuthi phela unamandla ukuthi phela mhlawumbe uyayazi iminyango nala ukuthi phela leyo minyango idinga ukuvulwa ngemali. Le mali lesinganayo. Yabo so ngabona ukuthi yazini Luyanda let me just go back. Ngoba kulula ukuthola umsebenzi lapha ngasekhaya eThekwini. Ngabuyela ngasebenza nga security. Nakhona futhi ngiqashwa lapha as a driver ngoba nginayo license. Yabo ngiqashwa as a driver base kuthiwa wena uzohambisa ama security ema site now. Okay fine. Ngasebenza. That time I was earning 4,000 a month. Okay, ngiyapusha and ubona abazali bami bayangithanda ngalendlela bathi imali yakho eyakho ungasinike isithini wena ungasinika lokho usinika wona ukufuna inhliziyo yakho kodwa uphoqelekile there's no black tax. Yes ngaphela yonke efaka ingane depression fix wenze kanzima wathi bese ithi imali yami ngiyospend ekhaya mina nawe sizalwa ndawonye like your mind like your world is my world. Yes. Yeah. So ngasebenza. So uyenzani wena imali yaleso sikhathi leso? Uyasave vele? Ngiyasave na ukuthi ngiyazama ukuthi okay, let me build my own studio futhi. Yabo ngoba manje abantwana ngapha nabo bafuna ukubhejwa. Hayi angifuni ukuya lapho. Lapho angifuni esinye stress leso. Lapho ngeke la angifuni nje ukuya lapho. So esinye nje stress. Engizosixoxa ngelinye ilanga. You must stay tuned. Guys, you must stay tuned, please. For part 2. Yeah, for part 2. Namhlanje ayikho ngani girls. So, okay, ngasebenza ke security ngihambisa ama security. Ngino license kuphela yokudrive. Code ban 10. Code 10 with PDP, yabo. Athi mphathi na bulletproof with the firearm. Usuwenze arm respond. And so kuphulela imali 8,000. But when did you train? I didn't train. Angeke sibize company please. I'm not gonna mention the company yabo. And I'm like what phela manje ngiyadinga umsebenzi and 9 imali double imali phela million mina. Million mina hayi imali ngaka 8,000 ngonika ubalo imali. Singithi hayi no. Hayi ngibatshela ukuthi but hayi no. Amaphoyisa ngeke aza kumisa amaphoyisa. Nayi bulletproof with the firearm. Amaphoyisa ngeke akumise. Amaphoyisa awamisi imoto zama security. Okay fine. Hayi nami ngithathe le risk yabo. Batshele ekhaya. Kodwa uyakhona usishaya isibhamu ngaleso sikhathi?
No, siyahlobisa nje kuphela. Angikwazi ukudubula mina. Boy, I'm putting my life in danger. I want. Give me security. And ayikho nengqondo ethi okay mangi off it ngihambe ngiye shooting range and then no. Everything is easy. Yeah. Shuthi ke kube khona i-fight between i-manager ne-boss. Okay. Manager sithi ifuna ama-side tayo back. Yeah. So benze example nami. So ngiya-driver. Ngamisa amaphoyisa. Ndoda, firearm, i-license, dololo. Awuvula ibooth sibone and nama-fire amaningi. Vula ibooth, ibhame ngaka. Unayo permit le bhame? No. Sakubopha ndoda. Yo, ngakhala. I had to call my parents. Ma, sengiboshiwe. Mfana ngiboshiwe. So nesikhathi singakanani usebenzela le company? Mhlambe like few months. Yabona. So ayingakhala. Ngalala jail like 2 days. Ngalala ngisasa. Kunjani ngesikhathi seyiseleni Nkosi yami? Yo. Tell me about it. Bangithengile KFC uma yabona ngithengile. Bawuthatha KFC yami. Bayithatha KFC yami. Umhleveni amaphoyisa or umhleveni phakathi umhleveni phakathi siboshe nawo. And now ufanele uzincenyezele i-safety. Bengizonze njani? Ngingani badala. Ngazokwazi. Yo. Ngapha bafuna ugwayi. Ngiqunqile lapho. Ngaphuma ke ngebheli bangikhipha ngebheli. Uthema bengikhipha ngebheli ngayeka ke emsebenzini yabo. Okay, so ukuhamba ama courts and all that. Ngihamba ama courts and then basebengitshela ukuthi ungaphumi eKZN. Lapho high risk izwake lapho I dropped the song called Relax Amshana ngithi. Yes. Sengiyabizwa manje eGoli. Angisakwazi ukuperform eGoli bathi ngingaphumi eprovince. iCourt nje ethi ngingaphumi. Yes. Yo, kawakhulungu but I took that risk. Ngahamba ngathi mina hayi phela akuyonela mi iphutha. Inkampani. It's not me. Yeah. So I took that risk ngeze eGoli nakhona futhi nje kwangahlangana uNkulunkulu emuhle njalo yabo nje phela nami ngiyathandaza nami yabo. Just got a call. Bathiwa Luyanda sesiyaqasha esibhedlela sahulumeni. Angina criminal record. Oh, look at God. And then I was like kanjani mangiye police station but I know ama fingerprints ami konke kusa right. Oh, thank God. Kathiwa siyaqasha esibhedlela wathiwathi sengiyasebenza manje. Okay. So singaqala singabona imali ke manje. Imali engcono kunala million. That's when only 5 million. That's when my life changed. That's when my life changed. Bona ukuthi uNkulunkulu usebenza ngesimanga singakanani yabo. So mangifika nakhona emsebenzini bengikade ngisebenza eLinen. Okay. Swashi eLinen eGoli yabo. Ngihlalanga like 4 months working day. Ngoba ngiyathandeka ngulomfana yena ohlonipha nabaphathi bami ngiyabahlonipha. Angithi bathi love loves love. Yes. Abaphathi bami bethi no. Una license ithi yes. Na iPDP ithi yes. Ayike sicela ukufaka transport. Transport eLinen manje? No, sengitransporta medication, transporta odokotela, onesi, obani and isalary senkulu. Say 5 million, siphumile manje 1 million. Ngafuma ngajabula, ngathenga nemoto yami. Sengihlala endlini yami manje. Yes, in an apartment. Yabo I got my own apartment. So izinto like sekuyalunga yabo. uNkulunkulu siyayisula inyembezi zakho. Yabo. So sengiyasebenza ke manje so I can manage my music ke manje. Le mali yokuvula icapha. And bayasho bathi you need to spend money to make money. Yes, like you can't start a business without a capital. Of course. True. So idana ke sengiyaphusha ke manje ke ngithi manje sengiyakwazi ukuyimanage mina. Yeah. Nasendlini ubafuna ukuthi namhlanje uthi ningapheki ke namhlanje. Ngiyakwazi ukufika uzothuma iscooter. Yabona. Nasengiyafika nasendlini into ezimnandi ezimnandi yabona. Yes. So nje impilo yami yashintsha. So that's when ke end up recognize a Resonation record. Guys, we at the Resonation nisibona silana nje. Yeah, I understand. No, so now before we get there, are you still working kulo msebenzi wakho loyo? Yes, I'm still. Kwenzekile ukuthi uma uza eGoli ubanje inkunzi.
Tell me about that. Were you meeting in Resignation when that happened, and when was that? And how was the whole incident for Wena? Okay. Last year, okay, fine. Bilami simnandi, kulungu yabo nje sifika kamnandi yabo. Ngamana ngaba kwi accident. Okay. I was driving and then apparently ngamana ngaquleka. Why you driving? I'm driving motor semsebenzini. Mangiphaphama sengiphaphama sesibhedlela. And I'm like, kwenzakalini? That's why I know. Umane wagula yabona. So driver uwedwa njengoba ngidriver ngihamba nomunye usister at least. Yabona. Wathiwa no Luyanda hayi. Umane waquleka udriver, so awulimelanga kodwa. Aslimalanga but imoto yaphela. So are you for real? That was last year. Like by writer off. Writer off. Nina naphuma nje nihamba. Sinaphuma si right. Oh, uNkulunkulu emuhle njalo. So now amanye ama challenges engaba nawo. So okay fine ke. Ngaphuma esibhedlela. Okay, nayi Resignation. Bafuna ukungisihlangana sibe ne meeting baseGoli. Hayi. Jabule ukuthi hayi no akunenkinga. Sengiyarecognize amanje. Sengiyarecognize yabona. And ngiyayifuna ilabel, ngiyafuna ukusayina yabona. But you don't want to go through the abanye abantu esihlala sizwa ama experiences wabo. No. Abantu bayaqolwa yonke lento lena. Mina nginalo ukuthi mina I will do ama mistakes laba ababonile ukuthi no la ngithi phela in order for you to sign you need to get a lawyer. Yeah. Yabo, in order for you to sign kumele ifundwe kahle yonke into ungamane nje siyasayina wena. And izinto esizifundayo thanks to social media, because abantu bakudala they didn't get such opportunities of ukuthi bafunde izinto ngendlela right and to banikeze information. True. Yeah. True. So okay fine ke mina ngihlangana nayo Resignation. Okay siyakhuluma ke emafonini and nabo sebawuphusha music kwami. Yes. Athi athena uSuprezi athena bafo Sony bafuna ukuthatha. I'm like I na must put Sony Sony is international, universal phela le. Athi Sony serious. Bayakuthatha babonile music wakho uyatrenda and uyathanda music wakho. I'm like kanjani? Hayi ngijabule ngithi hayi asihlele ke meeting yabo. Anginikeza inamba zabo abantu eSony yabo. Athi sifuna sihlangane sibe ne meeting what hayi okay fine. Sesimasihlele usuku ngimane ngiadmit futhi again esibhedlela. Hawu mangibuza mabesho bathi inkinga ikephi? Kidneys. Oh my god. Bekidney yami bengasebenza ka left. Bekusebenza ikidney yodwa. And did you have ama signs before it was severe, like uzwi pain inyana or something? Before I realized ukuthi nginama kidney ngangathi ngilunywe isisu yabo. Ngilunye isisu manje isisu asipheli yabona. And I went to the doctor nakhona ngisakwazi ukuhamba bangifaka kwi MRI scan bangicheck babona ukuthi no unama gallstones and ikidney yakho ka left ayisasebenzi. So we need to iblockekile I would say iblockekile so I function. Yes, so we need to do an operation what. And ngiyabatshela udokotela yazi ukuthi this weekend imele ngiyohlangana neSony and futhi before iSony imele ngiyohlangana ne Resignation qala before we go to Sony Entertainment. Athi udokotela serious ngithi serious and manje bosengike okay fine ke I'm not blaming you. Yeah. Ngicela ningisize ukuthi ngibe right. Yeah. And you cannot sign a refusal of treatment. Yabona. Yeah. Bangisiza ke so uSuprezi akhulume naSony betshela ukuthi I know sengiadmithiwe esibhedlela. So cela si postpone the meeting. Ke they understood yabo. Ngiphume ke esibhedlela. Mangiphuma esibhedlela bethe yana ngosuku lokuthi it was on the 8th of March. Last year. This year. What? This thing actually started last year, December. Before we sign. So man, it's this year March. So no, now was ke Luyanda ke asihlangana. And
angakahlangani nabo Also resignation. angakahlangani nabo sigcina nje efonini nje Yeah. hayi ngithi alright ke ngizoza and anginamali kamele ngiboleke imali ukuze ngikwazi ukuze eGoli ngiboleke imali ngeze eGoli yabo mangize eGoli ngiya drive I made a horrible mistake and guys please don't show no love will get you killed. Did you give people a lift? Yes. Yabona awukayisho nokuyisho the And moment then- you said showing love. Manje I just assumed that's what you did. phela ngithi manje baningi abantu abahayikhayo yabo Yeah. mina ngihayikisa umuntu yabo Guys. angihayikisa umuntu right angihayikisa umuntu but lo baba lo wangibona ngiseMontrose halfway to Johannesburg Yeah. lapho ngiyochama ngithenga amanzi uphuza Ubaba. qhamuka ubaba nakhona nje uthe ukhula ndodana uzumbiza ndodana ngishiwe ibhasi ngisacela ubeke eGoli Ngiyacela ngani. ngiyacela ngishaya Umuntu inhliziyo obaba. shaya inhliziyo ngithi mhlawumbe uNkulunkulu uyangitest mhlawumbe uthi ngiyamshiya lo ngimane ngingaphumeleli bethe into zami yabo lonto ngiyithathe kanjalo yabo ngiyithatha nawe ukuthi futhi nemali ama toll gate anginayo So uzokusiza lo baba. uzongisiza futhi nalo baba Yes. ama toll gate Biza. Yo. I know. Okay, hayi. Ngithi hayi baba hayi akunankinga baba hayi ungazuza ukhale ngasambeni. Athi ndodana ngihambi ngedwa ngihamba nomunye ubaba futhi siba u2 ngiyacela. Ngithi mina but nangu ngithi hayi Awunavalo, akunalutho. no phela mina ngi-excited mina Yeah. ukuthi hey nayi Focus kulento yakuyo. ngifocus kulento le Yeah. hayi bengena obaba si-drive. We had a nice conversation nje kamnandi. Athi omunye ngimehlise endaweni yokuthi ngimehlise Okay. anginikeze imali qhubeke nemoto drive athi lona wehla Heidelberg angazi Heidelberg, yes athi wehla khona ku-off ramp ngithi mina hayi kunenkinga ngithi mase ngifika lapho le off ramp le Yeah. abangathi ukhipha isikhwama abangathi ukhipha imali njalo Yeah. isikhwameni sakhe azibundlela Kinci. isibhamu angikhombe ngesibhamu And uhamba naye lo ya. lo akasekho nje Yeah. ngisimdrophile Yes. saqhubeka So sahamba they were not friends. I don't know Okay. maybe they were mhlambe bekudlalwa ngami la Yeah. nto yabo hayi angikhombe ngesibhamu athi mangikhomba ngesibhamu athi yabona manje unganginyakazi Ushintshele uphelile indodana. angishintshela manje kuphelile indodana sengibiza ngoSathane ngithi hawo manje sekuphelele manje Excuse kuyahleka noma. asekuyahleka manje mina and mina angisabila like alukho uvalo nginalo ukuthi kodwa lo baba angenza kanje sengimsize kangaka nginalo ngibuza lo ukuthi lo baba sengimsize kangaka uzongenza nje manje hayi qhamuka imoto ezu3 esangikhomba ngesibhamu qhamuka imoto ezu3 engijebe ngaphambili ngemumva Which I believe nalo begibele naye bebehamba bonke so bamnikeze ugibele kwenye imoto ibinilandela. Yes. So beyade ngilandela sonke lesikhathi. Nje phela nje minutes uqhamuka imoto ezu3 zangijema. Avula isicapho lomunye ngishaya ngesibhamu la. Bengikhahlele ngemumva emotweni they made me to withdraw all my money account yami. Otherwise base bazongibulala. Nefone Bayithatha ifoni bangise emahlathini emaplazini. Wasibani inkosi yami Bangise emaplazini angazi lapho kucwela imbila what. Bangisa khona bangikhumula impahla I was like half naked. Bathathe neimpahla. Suitcase yami, take lami yonke into. Into ya last month phela lesikhumalo. Yes. Def. So bangiguqisa phansi bangikhomba ngebhamu basebenza abomfana wami. Uzubona obaba abadala athi lo munye umgibezelana umuntu wena. Yeah. Akakenziwa kanjalo manje. Buka manje usuzofa manje ufele ukuthi wena awubona umsamo wakho uyabheda. Ngithi mina hayi. Amazulu labantu. Amazulu. Damn it. Wazi ngani ngomsamo lo muntu? Yeah. Yabona. Athi abona umsamo wakho uyabheda. Manje sekubulala ke manje ngoba manje usuyazi ususibonile futhi. And kumele sikubulale. Ngathandaza and now like ngabona into ezosiza la ukuthi ngikhuleke. Ukhuleka ngesikhathi bakhuluma nawe. Bakhuleka ngisengiguqe phansi ngamadolo. Ukhulekela enhlizweni or out loud. Ukhula inhliziyo Yeah. yabona.
yakhuleka Naso sikhathi imoto inshoriwe ine-tracker ina-everything. yayinayo yonke into imoto Okay. but imoto sebeyithathe kwenye indawo angiyazi ke mina bangesemahlathini Yes. yabo bekhona ikhole yodwa uthi amnyikeleni lo muntu lo sitholakele imoto yakhe already wathi lo muntu wasinda sathane yes imoto yakhe sitholakele i-trackile. Tracker bayitholile abantu be-track imoto yakhe sithola wasinda yazwa baleka ngaze kudubelo baleka ngamane abaleka lapho ngihamba ngenyawo ngigqoke netruck ngiyabaleka sekubaleka kakhulu ngithi uNkulunkulu ngiyabonga ngiyabaleka ngithi uNkulunkulu ngiyabonga ngiyabaleka nami ngibaleka ngazi nami ngibaleka ngaphi Jesus ngiphumele angazi ke bla lokishi lela but kuthiwa it's near force lo angazi ke bla lokishi ngihlangana nomunye usisi lapho BVD lapho kade ngihike ngizama ukuhika bayangidlula abantu bethi yes bethi nami ngiyabo ngizobamba inkunzi nami kanjalo yabo bani ke manje masofika elokishini impela what time was it masofika elokishini okay before I was hijacked beku past 7 ebusuku oh god yabo so I think it was around 12 manje ubani uzokuhikisa ufake for sure futhi bathi uyisithunzela yabona abantu ngisumkhovu noma ngisipho noma ngini yabo so lo sis lona namanje ngisayiphethe inamba yakhe and sis angeke ngizikhohle ngoba ikhaya aphuma kulona ngibonile ukuthi kunzima and uNkulunkulu mangase angibusise ngizomenzela ukuthi ikhaya lilenze kube likhulu serious so angisizo lo sis athi bhuti wami kwenzakalani ngimchazele sonke istory befonela amaphoyisa kanti vele amaphoyisa asefuna mina bayibonile imoto ngithi befika amaphoyisa after 5 minutes bezongilanda then ngihambe bengikhombisa imoto kuthiwa nayo imoto yami unjani ukukhala lapho no ngikhali awukakholelwa yonke le angikholelwa like ukuthi kenzakalani yabona hayi ngifika but kodwa sengijabulile ukuthi imoto yami itholakele and now impilo yakho Nkosi yami yabona mangifika emotweni nayo imoto ngiyibona but sebeyiscriphile bebefuna itrack amaphathi kodwa bewabeke ebhuthini yabo sebeyistripping yes bebeyitholile itrack bebeyitholile itrack kanti sekule into ebashayile the sebeyitholile itrack kasha ama fuse mabeyidumisa imoto angadumi so iyona into uNkulunkulu ungisizile uNkulunkulu ukuthi ingadumi imoto noma bengayithola itrack kodwa imoto ayisafuna ukuduma imoto hallelujah and nabantu ba-track sebeseduzana ngoba bayibonile imoto isendaweni emahlathini and bangifonela. Do you want to mention the trackers? It's car track. Okay phela ngisho different so when usizwe car track guys sesiya promote I hope you car tracker you listening car tracker we promoting you right now yes please yeah so car tracker bafika they told me to sithole imoto yakho and lapho la ngade ngihijeke khona khajeke 7 wemoto and they killed 3 people the very same people oh my god baningi nabantu lapho ngoba manje bahijeka nami la ngihijeke khona so basho ukuthi usenhlanhleni wena imoto yakho itholile nabakubulalanga futhi ayi yabo ayimasinyedumisa imoto ayisaduma imoto kaphoqela ukuthi siyithowe imoto and we had to go back to Durban. Phinde sinye story futhi for Risoni Nkosi manje ngizothi mina ngiya usurprise angimazi uhlala angina phone naka nayo phone abazali inamba abazali noma uphaza umthola but I think you learned from we have to learn from that yes, if you have a partnership or there's something kufuneka kube nenamba banikeza yona ukuthi if ngitholi lana this is where you can because when if inamba yasekhaya uhlala uyazi ekhaya so noma ungahlelwa yini ungakhona ukufonela ekhaya so that labantu unama appointment nabo mabengakutholi bakhona ukufonela ekhaya then bathola ukuthi wenzakalani so ngaphoqa ukuthi angibuyele ngoba manje angimazi uhlala lapha angimazi ukuthi umthola kanjani ngathi ngikhansele yonke into sabuya nakhona sengibuya ngiyakhala depression ingane baba kwenzakalani ngempilo yami why mangizothola ukujabula something happened and then something happened and then my impilo yami mayizoba like phansi yonke into nje manje thulakale nje kodwa once ngathola ukujabula kuzoba khona something ezoyehlisa ayi nobaba naye athi luyanda ngazi mfana kodwa ke uNkulunkulu yena ohlelayo sithemba yena thina sibonga ukuthi uyaphila nemoto itholakele
So Qalela phansi fanele kulungisa imoto after then you have to come back. ngayibusa I'm so kahande sorry, imoto, man. ngayibusa kahande bayilungisa what. Then You had to reschedule. khuluma nabo ku Instagram surprise yabo mthatha bafo ngiyaxolisa 1 or 2 no 3 ngabasendela neproof. And ngapha at the very same time izoba ngathi wena kahle kahle unezitori manje. Yeah. Athi surprise ncese bafo ngiyaxolisa. Solela abantu aba-right Ncese ngibasendela iproof statement samaphoyisa yabo. Bethi siyaxolisa ngibatshe ngicela ningikhulumela nabantu bakasona. Wasona abantu bathula. Lokho until now bakhuluma. Naleyo nto isangilimaza namanje. Yabo but ke uNkulunkulu yena ohlelayo yena ubona uzomisa kanjani mhlambe there's something more better ezayo mina mhlambe ngimile ngilinda mhlambe protector some way need a protector. never I'm so know. sad right now. I'm So sorry man that you had to go through this. Yeah, one day so ixoxa le ndaba siphapha ama champagne wena uphuza non alcohol. yeah ngikushayela Namanzi akho no juice. Yeah, ibona leyo nto leyo. So now I need to understand something. I heard you mentioned about Nesty C and all that. What are your dream local collabs one day and the international? I want to work with Casper Nyovest. Yeah. I'm a big fan of Casper Nyovest. Yeah. More why I'm a big fan. I feel like Casper la idlula khona nami ngidlulile khona. Ngoba even him now nakana matric and he drop out na esikoleni at grade 10 na. So buka manje ukephi? Of course. Ngobani wayilwela lento ayifunayo. Nami ke mele ngilwe angisiza ukukhala and I always say this and I will say this, if you complain you'll remain, but if you praise you'll be raised. Nisula guys. I like what you just said. I like what you said. And shout out to Casper. Yes. Sometimes we do things singers ukuthi sithinta abobani. Yes. Because naye bekapusha yena not knowing ukuthi along the way abobani abantu abakhulisayo abobani abantu aba inspire thina. You know, I like that. Like he play a good role, like serious. Yabona nje nathi siyabona ukuthi no, if uCasper adlulela nami angenze the same. Yabona. Yeah. So Casper ufuna ukusebenza naye. Ngiyafuna ngempela. Uyephela. Uyena Nasty C, obviously Nasty C, Aries, like Maninki. Yes. And then international, obviously Chris Brown, obviously, Asha, Trey Songz, 50 Cent, who's August Alsina. I love August Alsina. I love August. Listen, mina nawe singahlala endaweni eyodwa and listen to the same music. My friends find me boring, the kind of music that I listen to. Angirelate music enomningi, like more especially abo gqoma, like all these noisy things. But you know, when you mention about August, about Trey, like he's speaking my language, about Chris Brown, about Kendrick, about J. Cole, about Drake. You're talking Nicki Minaj. Even, I mean, may his soul rest in peace. Triple Extension, Temptation. About Fora. You know what? Yeah, man. Yeah, I hear you. So I would love to work with them. So I feel like that is my long-term goal. Yeah. Long-term goal is to work with Chris Brown or Asha. Akhona ama project osebenza ku right now and umculo also out there right now. It's just an EPS we release soon, and probably next year I'll be releasing a movie about my life. I love that. Yeah, probably next year. Even if it's not next year, but even if it's next year, soon. Yes. Hallelujah. Yes. I like that. Yes, So kuna EP that you're working on right now that is only interesting because I saw what you call it, ama teaser. So please look uyakufaka lapha. Uyakufaka. Sangikhanda sangithi. Yeah, man. I mean, are you open to ama bookings? Yeah, I'm open. If you want to book me, just Google Resignation Record, and then you find
my whole details there, and you can just search Luyanda KB in Google, and then you find everything. Amanye ama-social platforms that you had? Instagram, Facebook, what's X now? Yes, yeah, it's called X. Yeah, So you are just KB. I'm just Luyanda KB. Luyanda KB. Yeah, Luyanda KB, because I changed my name. Why I changed to Luyanda KB? KB. There are a lot of Baningo KB. Baningo KB. No it Prince is KB. KB. Yabona manje uNkulunkulu uphumelelisa yini mina ngamanje bayaxoxa amagama manje. Ngiyakuzwa. So I just said Luyanda KB ngoba Luyanda means kuyanda. Yanda, yeah. So kuningi So akwandi ku-KB. akwande ke manje ku Yeah, ku-KB. Yeah. And your motto says, or let's say your signature says, love conquers all. Why choosing that? While kukho ezinye izinto mhlawumbe ubungazisho. Why believing that love conquers everything? Man, without love, angiboni semhlabeni ungaba like this peace, this quiet. I mean, love, it's a powerful thing. Yeah, well, love, no one can break nje uthando. Yeah. Uthando, it's a powerful thing, and without uthando, mhlambe ngaba namangikho la. I love that. True. I love that. Yes. And I want to ask you this because it's a very sentimental question to me. If you were to look back, Luyanda, Okay. isasemncane, yini into ongaya kuyoxolisela yona that you still today mawucabanga you regret? Like izinto engazenza like Ikhona into ebheda. like Is it whether it's a good thing or a bad thing, engayixolisela zona. ongathi uye kuye ukumenza understand it better, like uyomnikeza ihug about that, whether it's a good thing, be like yazini lana usebenzile ntwana by doing this, or ntwana yami ngiyazi ngingakuphoxa lana nalana nalana. What is that one thing you would want to go back to Luyanda and hug him for? Young Luyanda. To young Luyanda. Okay, I'll start with a bad thing. I've let my anger take control of me because of my past. And but that time phela ngangisaseyingane understand ukuthi kwenzakalani yabo. So esikoleni like bekade ngihlukumise kakhulu. Yeah. So if I can go back, ngamane ngisho ukuthi Luyanda, no, you being like this, it's not your fault, man. It's not your fault, Luyanda. Wena nje uNkulunkulu kuningi akuhlelile ngawo. Ngoba buka where I am manje. Nginemoto kodwa ngangazi ukuthi ngiba nemoto. I mean, you have a stable I have job. a stable job now, but abangangazi ukuthi yabona mina ngase ngi-downgrade kakhulu uzibona soyiphara, yes, angibona nje ukuthi azini or uzofanele ube usebenza ubugebengu nawe ubamba inkunzi. angithi mina ayi abazali bazobona, Yeah. or noma ngizobona mhlawumbe ngizohamba ngosebenza like piece job. Yeah. But ke okay, la engizobuyela back khona ngivuma ukuthi Luyanda, ngiyabonga ukuthi ubalalelile abazali bakho, nawe wayilalela, nawe wayihlonipha, ngoba without respect angeke uziwe ndawo. So ngibalalelile abazali bami, noma kunzima but ngibalalelile, nami ngayihlonipha, ngangayishintsha okumina. So yeah, I like that. I'm so proud of you. I'm rooting for you. Sazosebenza futhi mina nasispace lesiwani. So whatever yenzakalayo, because you've got love of your craft, love conquers all. True. You will conquer, and asike silinde kancane, give grace. I mean sibuya kuma Easters mhlambe isoni right now, it's still busy, but they had a reason why they wanted you. Yeah. There are many artists, and you have to carry that with pride. Yeah, and I mean, I'm not saying grow a big head, yes, but cut yourself some slack. Yeah. You are here, you for a reason, and they chose you. I mean, sikhuluma ngesoni la. Yo, it's the Sikhuluma ngesoni, yeah. biggest company. You understand? Yes, so yes. whatever yenzakalayo,
Don't be hard on yourself. And I pray that you don't go through depression and everything. And I love the fact that you're talking about it because ukhuluma nako kuyasiza and une support structure that is amazing, you know. So don't be hard on yourself. Isikhathi sakho sizofika and then mase sifikile lezi zinto lezi njengoba ngisho sosishaya sisiphapha ama-champagne lapha. And I hope this it's gonna inspire someone out there ukuthi it's okay to be unique, it's okay not to uhamba nge-system yase-South Africa. Into maye yakho yeyakho, you know. Asisho ukuthi abantu mabangayi esikoleni guys. Uthi hayi musubani bani they made it marabana skole. Njengoba uyawusho umlando wakhe ukuthi why he ended up where he's at today, you know. And it's okay to go to parents and say ushuthi yahlulakala than wasting your time, wasting imali abazali, and try to find something that you're good at. And nganginomnye umfana la igama lakhe kwakuthiwa ubanele wakwaBusakwe. I'd never do anything that you do best for free. That's true. Never. Yeah. Never. So if you know very well that you're good at something, you don't have to be master of any other thing, but excel to what you're good at. And that's what we need. And that is enough. And you spoke about love a lot. Guys, we sonke siyagowisha. Let us be kind to one another. We need that. We need that now. Impilo yakho yasinda through a lady who didn't even know you while you were half naked. You understand? Because of she was a kind person. All I'm saying is it's not a bad life. It can be a bad season, and it's not a cruel world. There are good people out there. But Delanda, before Sizovala, I need to ask: is there anything or feel important engazange share right now? No. What do you want to say to your parents and your sister Samantha? The thing that I want to say abazali bami and umndeni wami, ngiyabonga kakhulu ukungikhombisa uthando. Ngiyabonga kakhulu nidlale indima enkulu empilweni yami. Ngoba without you, my sister, ngabe nami angikho la. And usisi wami uyena bekangikhulisa. Ngoba abazali bami phela bebekade bebhizi emsebenzini, sontweni what. So usisi wami uyidlalile indima nayo ukuthi abe umama nakumina. And ngiyabonga baba, ngiyanibonga kakhulu. And ngiyanithembisa ukuthi ngizohlezi ngilolo yanda lo onje angeke ngize ngishintshe. And one day ngisazonijabulisa. Yazi ngiyanijabulisa vele manje, but I feel like gasho. Yeah. So but I see black text guys nizwi phuma kuyeni ngani phuma kuyeni abantu abayeke lento yokufeel entitled to other people's source of incomes and all that and abilities and all that. Ngicela wait for the day. Yeah, and also bona bonke abantu abangithandayo, my fans, ngiyanithanda nani kakhulu, and I will make you proud. And yeah, ngiyanithanda, ngicela nenze kahle, nihloniphe nomhlaba. Yes. Is that the word of the day? That's the word of the day. Hlonipha umhlaba ukuze nawe uzokuhlonipha umhlaba. Ngoba mongahloniphi uzokuhlala esifubeni. Umhlaba uyahlaba. And umhlaba uyahlaba. Yes. I love that. It's powerful. Guys, please man, uBhutilianda nizwile a journey yakhe, and I hope someone out there is going to be inspired. Umuntu ngabantu, guys. I want to thank you ngilangikhona today because of you. Take your time data yakho bese uyavula and listen to these stories that I bring every time. Ngiyabonga ngama comments wenu, ngiyabonga nangama advices eninginikeza wona. Ngibonge Reasonation, guys. Thank you. We are here because of your Reasonation again. Ngifuna ubonga eKhwanaba TV because it has played a huge role kule podcast lena. And ningakhohlwa ukushare, ni comment, nenze konke. And uBut KB is available for ama bookings. Go uyombheka kuma social platforms ezeshilo ukuthi unguLuyanda KB kuwo wonke. Ningangena na kwi Reasonation Records for more information ngaye, whether you want to book him or izinto ezinjalo. Sithanda kakhulu guys. We wouldn't be here njengoba eshilo ngaphandle kwenu, and into esifuna ukuyenza nenza proud all the time. Sithanda kakhulu. Simkile ke thina ke sithi adios, we out.